Ke nginibingelele nonke ngithemba ukuba nonke ke niyaphila. La ngithi ake ngithule izinhlelo zesizindalwazi ezisiza ekufundeni ulimi lwesiZulu. Kanti ke lezi zinhlelo zikhona kwisizindalwazi ungasebenzisa umakhalekhukhwini wakho ungena kwisizindalwazi ungene emakhasini la kuthola khona lezi zinhlelo noma ungasebenzisa sona isiqoqelelwazi sakho ukuze ukwazi ukuthi uzithole lezi zinhlelo lezi uzisebenzise. Ake sibone-ke la sizibone izinhlelo la uhlelo lokuqala uma ufuna ukulibona noma ufuna ukulisebenzisa ungangena kulesi ungasebenzisa lesi sixhumanisi lesi ungene kuleli khasi leli ungangena kuleli kuhlahluba.streamlit.app noma ungene kuleli khasi uhlaziya.streamlit.app ukuze ukwazi ukulithola lolu hlelo. Lolu hlelo nje lwenza umsebenzi wokubala, umsebenzi wokuhlaziya imibhalo ebhalwe ngolimi lwesiZulu. Ngakhipha izibalo mhlambe zamagama embhalweni noma ikhiphe izibalo zezinhlamvu zamagama. Lo msebenzi lolu hlelo lenza nje lowo msebenzi lewo wokuhlaziya imbhalo. Uhlelo olunye olukhona kwesizindalwazi ilolu hlelo lolu ke ngithi nje lolu olutholakala kuleli khasi Gaya Dwi inhlanganisela Streamlit app. Ungangena la kuleli khasi ukuze ulithole lolu hlelo. Lolu hlelo umsebenzi walo nje ukukhiqiza inhlanganisela yemibhalo elotshwe ngolimi lwesiZulu. Lolu hlelo nje lenza lo msebenzi lo. Ikakhulukazi laba abafundisa ilimi lesiZulu noma abafunda ngolimi baye badinga imibhalo abangayisebenzisa ekufundeni kwabo, kanye nalabo futhi abenza ucwaningo ngolimi baye badinge imibhalo abangayihlaziya ukuze benze lelo cwaningo lo abahlose ukulwenza olimini. Lolu hlelo lungasetshenziswa yibo labo bantu labo ukwenza leyo msebenzi leyo. Olunye uhlelo la khona ucwaningo zilimi kanye nobuciko magama.streamlit.app. Lolu hlelo ke lona umsebenzi walo luyisichazamazwi ke nje lolu hlelo isichazamazwi sobucwaningo magama kanye isichazamazwi sobuciko magama. Lapha ke lolu hlelo lingasetshenziswa ilabo mhlawumbe abafunda ngolimi, abafunda ngobuciko magama. Kanti ke nje nombani angasebenzisa lolu hlelo lolu, akusibo laba abafundayo kuphela, nabantu emphakathini wonkana bangasebenzisa lolu hlelo ngoba luyisichaza mazwi ukuthola izincazelo zamagama athile. Kanti ke kulolu hlelo futhi sengathayiselwa lisengakhuliswa ukuthi ke kube uhlelo olukhulu lwesichaza mazwi lolu. Olunye uhlelo olukhona kwisizindalwazi ongalithola njengamanje olunye uhlelo lesichaza mazwi. Ungangena la mhlawumbe usebenzisa umakhalekhukhwini wakho ungene kuleli khasi uzothola isichaza mazwi sesitsotsi. Asikho isichaza mazwi sikhona sesitsotsi saseThekwini. Cishe kaqala la ukuthi kube khona isichaza mazwi solimi lwesitsotsi saseThekwini. Ngakho makhona amaganyana esitsotsi ufuna ukwazi ungazama ukwabheka la kulesi zindalwazi lezi la kuleli khasi. Sebenzisa umakhalekhukhwini wakho noma usebenzisa isiqoqelelwazi sakho ukuze ukwazi ungena kuleli khasi leli. Olunye uhlelo olukhona olwakhiwe yilolu hlelo lolu isiZulu Dwi Wero Streamlit app. Lolu hlelo ke uhlelo nje olusamdlalo olufundisa ngokwakha amagama esiZulu, ufundisa ngezinhlamvu ezitholakala olimini kanye izinhlamvu zamagama ezakha amagama olimi. Uma ukuthi ke ufundisa laba abancanyana ubafundisa ulimi, ungasebenzisa lolu hlelo lolu ukuze bathole ukufunda ngolimi, bathole
ngendlela bafunde ngendlela sakudlala, ngendlela enandisayo uma befunda la ngolimi. Kanti ke umakhalekhukhwini lolu hlelo latholakala kanye nako isiqoqela lwazi, ungasebenzisa isiqoqela lwazi sakho ukungena uthole lolu hlelo lolu. Kanti futhi ke sengandiswa lolu hlelo ukuthi kena libe khulu kunalokho oluyikho njengamanje. Uhlelo lumdlalo lo kanti futhi lingasetshenziswa yinanoma ubani, yinanoma yimuphi umuntu emphakathini. Olunye uhlelo olukhona inhlelo-ke nje lezi, uhlelo lodwa kahle lolu, uhlelo lolu-ke uhlelo lwephephandaba uluntu olutholakala kwisizindalwazi. Abantu bangangena la ukusebenzisa lezi zixhumanisi, bangene kulamakhasi ukuze babone leli phephandaba elisha, phephandaba elikhuluma ngobuchwepheshe boluntu. Litholakala la kuleli khasi. Kanti ke leli phephandaba nalo selingakhuliswa futhi ukuthi libe khudlwana kunalokhu eliyikho. Hayi yilokho nje. Uma bekhona abanembuzo mayelana nalokhu bangaxhumana nami. Mina-ke ngizobe sengiphendula yonke imibuzo abanayo. Ake sibonge kakhulu. Siyabonga.